don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to my friends on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Stellenbosch 2. I'm joined by Junior Mationdo. Sure, Steve Grand. Sure, man. Akudliwa kwethu Benzothi bashaya i-trip check mara uchintshanga iyabika. Iphindi. Ungawari mfethu. Ungawari. So Steve, mfethu ngasho ukuthi igame lamhlanje ne. Shuthi besifrizile. Sure. Sinesikhathi singadlali. Sure, man. So iChiefs once yahlala 2 weeks 1 week ingasadlali. Mayibuya vele draw or lose. Iyafreeze. So ayiwazi kusukela kudala vele. Chiefs right mayizodlala iviki neviki. Lapho izokushaya. Sure. But igame lamhlanje amajita wethu afailile. So ukufaila kwabo first line up even nabo ebenchini bebenganawo lo mfutho lo ukuthi igame lesifuna ukuyiwina. So neplayer malingena nayo ngena nje lizilalelo yabona ukuthi from ebenchini into abayithatha from ebenchini bheka bovilakazi mabengena igame yabo zange iphakama. Obo Mduma bengena, obo Ucele mabengena. So bagcina sebenza imistake bakhipha uMaboy and uMaboy umuntu obekwazi ukubamba imidfield. Uyade kwazi ukusikhombisa ukuthi asiyeni phambili. Baphinde bakhipha no Da Silva. Ukhipha uDa Silva so ufaka uDuba akwazi ukuhlala la nalama defender. So ila khona isiteri sesikwazi ukuthi ispress ekhona. So Saturday isithibo ngiyacela ukuthi makuze amaphoyisa amaningi ngoba ubhuti wasemsinga uyamazi ubhuti wasemsinga ucoach wePirates ubhuti wasemsinga mfethu ngiyakutshela bazomshala abantu bePirates uthi wamsinga Raymond wasemsinga what uthi wamsinga Abdeslam ubhuti wasemsinga le ubhuti wasemsinga so mfethu ngeka bazomshaya ba-add amaphoyisa bemaningi ubabona bobhakaniya akazenzi amapain but bengemphathela ino yazi iPirate ifana ne-ino uma ubona i-ino ifana njenge-Pirates iPirate behleli number 1 ngibe uyigwebu so yaqala yehle number 2 sesendaweni la amanzi akhona la straight laphela khona amanzi number 2 laphela number 1 bebenge mistake abona nje Saturday ngizoba roster uyangithola yazi inkukhu yaseNando's ithola roasting iqojeme nabo bizobathola behleli kanjani ngoba nje bona ukudliwa yibo kumnyama kubomvu ngeke bangidla angeke balungu labana ngeke mfethu angeke balungu ngeke balungu labayana ngeke mfethu okay and the number 2 Jonas Thubo iPirates uzithatha ileague iChiefs is long sesephansi iPirates ngeke ithole league why ngeke amandla ePirates akuChiefs so as long as iChiefs ingakathathi league iPirates ngeke ithathe league iChiefs iyekwazi ukulwa nobo Sundowns so bona bezama besazama ukulwa neSundowns ngeke bayithole league badinga iChiefs bafuna iChiefs abona iChiefs mangaphakama iChiefs the more iPirates nayo engathola ukuthi bayithole seseduze futhi bayilande ePitori ngeke mfethu that's a fair ingalandwa iChiefs ePitori bayibuyisize la sebengayithola maseyila eduze but uthi bona bazilandela ngiyaphika ngeke ngiyakutshela Sithibo ngeke khohlwa so iSaturday Sithibo abantu abeze loba isystem yala eFNB yabheda yabheda so abantu bagcina sebelimazana sepushwa amagate abanye ngoba le system abayenzayo le ayisebenzi ayikho right lokho scan sabo abasenza la asikho sharp so abantu abeze ngo11 nje ubuscan iticket lakho ngoba wafika past 2 uzophela ngaphandle bazoletha amaphoyisa la bakuthele ngamanzi uzophelela ngaphandle uzolalela eredwini ngoba cause yabona Saturday iChiefs izokwenza umsebenzi ngiyathola man of the match man of the match uzitha umuntu ombonayo mfethu yazi Sithibo ne ngitshela iChiefs mfethu ayikhipha imali ne iyothenga ama player ayekela ukuya kaDunusa
uyazi kwaDunusa kuphi Small la Street. uthola khona impahla ama second hand Yeah, yeah. iyo lento yenziwa That- Chiefs that- obomakho is second hand Yeah. obomakho is second hand Yeah. asikhipheni imali sothenga ama player right sikwazi ukuthi siwini league masadlala ngobomakho umakho ngeke mfethu Yeah. oboSolomon plus iSwallows ngiyazwe ifuna istatus akabuyelele kwiSwallows Yeah. uSolomon oba uyadlisa na Labo Serinho laba bayikusanta. ukhona uChestnut umbonile hawu cheese lo hayi lo yanzima unzima lo ya unzima lo ya Akadlala eUK. lo mjida unzima bemhlalisele sonke lesikhathi sebemkhipha osodlala ePirate ayiPirate senkingeni lapha yana Steve Chislethi. oh inkinga lo yana Bodlela. ubhodlela ngamakhala womuntu angeke mfethu ngathi umbona ebhayizele engekho lo muntu ngitshele masekhona ngiyakutshela Steve Saturday sayishaya iPirate 3-1 Thank you Rutman. Thank you Rutman. bazothola igoli kabongile Tom kuphela yila bazolithola Hayi on